Nompumelelo Dludlu, I think she's at school or she's here. Shulani Kubai. Charisma Makakula. Meta Makama. Tando Masego. Simanye Madaga. Simanya, you'll forgive me. I left the one alphabet at the end of your name because I was not sure if it's A or a E. Sizamfaka. Annelisa Mtweni. Ayanda Mtweni. Awu mamfundisi wethu Nkosi yami. Sukuma mngambakubona. Akase serious nje. Simpiwe Mtweni. Ina Mkucha. Manqoba Myeni. Sekayasidotsha naye. Yasibalekela. Lunga Ndwandwe. Usesikoleni. Siyabonga Nkosi. Lunkontuli. Uphu protocol. Kanjani? Jaden Nzima absent akekho. Olwethu Nzimande. Nalo ngizomshaya uMina Mqwabe. Uyasibalekela. Khuleka Shabangu. Awumfundisi wethu Nkosi yami. Umfundisi uDludlu. Mfundo Sikhosana angimbonanga. And Onwethu Taylor. Mr. MC. Siyabonga baphelele.